Ha, Nkosi yami. Yes. Ay. Ubuze kahle phela. Shuthi story time. Izolo ke. Ngring ifoni. Oh. Ubani no? Hayi. Imina usayitshini ungidi. Ngabe sikhuluma noMakhoba. Ashamagama ngithi na yes. Uye uMakhoba khoma naye. Athi oh ngabe usubuyile eThekwini. Sikulethele into yakho yasenkantolo. Uthina bathi yes. Uthina oh ngibuyile bathi namanje sahlala enumber 20. Ngathi mina yes. Bathi phuma singaphandle. Hayi ngiphumeke ngingaphandle angivile ke nami ngivula ngeremote sa button like sa pin code saqhoma yayizindaba yes mangiyaphuma nanti emoto kaDlodlo ngathi kuzobozwa mina ukuthi uboshelweni mangithi nhla eBack City sabibi mama like yes shuthu baby mama ungithumelela ngelokhuza ngepressure order uthi mina ngamposta ekwenza uqhumana ngaphandle kweconcern angifuna iconcern mina ngifuna ingane yami kuphela so ke bangani bami ke injalo ke indaba ke ngisayine pressure order ke ngisayine ke invitation leyo nansi la kumina mhla ka2 ngiya ecaleni ngoMarch shuthi nyothi ngizalwa nje mina ngibe ngivela enkantolo noma ngibe sengiboshiwe ngazo sizozwa khona ngifuna ingane yami mina hayi pressure order eyizindaba yes hayi ngimcebile nje yes hayi iyabonga imali ziyabonga izumbulo angeke ngifake ithombe zakhe ngoba esigcinizo eCape Town ku legislation untombazana